asithathele ithuba ngenkulu intobeko nangenkulu inhlonipho sibingelele kwina bazalwane. Hallelujah. Amen. Glory be unto Jesus. Siyabonga uNkulunkulu othe waphinda wasivulela umnyango ukuba sizothi uphakeme akekho njenganaye. Hallelujah. Asinayo uNkulunkulu ebesinayo kuyena, asinayo enye inkosi ebesinayo khothama kuyona ngaphandle kwaleyo esemazulwini edale konke okukhona okubonakalayo nokungabonakali. Waphinde wasipha indodana yakhe eyasithengela ubuNkulunkulu bakhe ukuze sibizwe ukuthi zindlalifa zezulu. Ingakho we are grateful for each and every thuba esitholayo ukuthi sizothi ungcwele yena yedwa, ngoba nezimpi zethu uyasilwela yize ezinye singaboni ukuthi sidlula kuphi kwenzakalani, but he remains a faithful God. Ingakho afanele ukuba simdumise. Siyaphila bantwana basekhaya, we have health, siyambonga uNkulunkulu, sinokudla, siyambonga ukuthi inkosi namhlanje isabheke ngathina. Ababaningi who have this privilege yokuthi babusiseke njenganathi esibusisekile. Uma uphakamisa isandla siyaphakama, uma uphakamisa inyawo liyaphakama, uma umuva inhloko iyamuva, uma ubheka indlebe ziyezwa, amehlo akho ayabona, umlomo wakho uyakhuluma. We are grateful to God for that opportunity asinikeze yona. Ingakho bantwana basekhaya ithuba nethuba esilitholayo, ingakho kumele kuba simdumise sithi akekho onjenganaye, ngoba kahle kahle uma bongavulela ikhethini ukuzobona indawo la uNkulunkulu aphunyukisa khona. Maqeda bese uyambonga uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi simakade awuvumanga ngami, ngiyabonga Nkosi ukuthi unyawo lwami ngithi liyashelela, baba bengithi ngiyaphela lapha, but wena simakade wala nami. You are to thank God ukuthi namhlanje usaphila. You are to thank God ukuthi namhlanje even ingqondo yakhe isebenza same. Hallelujah. Despite kodlule ukona ukuthi baba ngiyabonga. Despite kodlula kuko ukuthi baba ngiyabonga. Hallelujah. Because I've learned ukuthi sinezimo ezidlula kuzo, uthi umudlula kuba nalento ethi mina akusithi sonke esikwazi ukumelana nezinto ezidlula kuzo. Abanye zithi mazenzeka zibashaya izimo, baqede baphambane, balahlekelwe inqondo ngenxa yesimo abadlula kusona. Uthi usibuka nalesakho ukuthi lesi simo siyafana, but mina uNkulunkulu ungikhiphile, wangikhipha ngingenamyoti. Wakhipha usimakade nalo ngisaphila, wakhipha noma kufika inyembeze, but I am thankful ukuthi inkosi iye yangidlulisa. Hallelujah. Asibingelele kubazalwane abasibukela kuFacebook ngelihle igama lika Jesu, sithi kubona inkosi yomusa ibabusise. Abazalwane ababukela amavideo ethu YouTube, siyabingelela kubona abazalwane abalalela ama-audio ethu nakubona, sithi inkosi ibenzele umusa. Hallelujah. Namhlanje bantwana basekhaya nginomyalezo, ngicabanga ukuthi mhlawumbe uzoba mfushane ngoba nalento efanele siyenze akusinto enkulu. Hallelujah. Into nje nayo emfushane, but it's very key because wabamba yona you are set for life. Akabonga Jesu.
namhlanje sizothi uyalalelwa uNkulunkulu. Hallelujah. Uyalalelwa uNkulunkulu. Uyalalelwa simakade. Hallelujah. Ukuze siphile siqhubeke sihambe emseni wakhe, indaba ilele ekutheni zikhona indlebe yini zokuzwa uma ekhuluma nathi. Athi omunye ukwazi ukukhuluma umuzibuka waphiwa indlebe eziwu2, waphiwa umlomo owodwa ukuze ulalele twice as you will speak. In other words, ukhuluma kanye ulalela kabili, ingakho zibe u2. Hallelujah. But zithi ziwu2 zinjalo, we would often fail ukuthi silalele ukuba inkosi ithi. Yebazalwane, uyalalelwa uNkulunkulu. Hallelujah. Uyalalelwa uNkulunkulu. Ake siye eBhayibhelini, Acts chapter 5 verse 29. Hallelujah. Glory be unto God. Eliphethe bazalwane asifundele. Acts chapter 5 verse 29. Yes. Peter and the other apostles replied, "We must obey God rather than human beings." Acts chapter 5 verse 29. Yes. Peter and the other apostles replied, "We must obey God rather than human beings." Hallelujah. Acts chapter 4 verses 19 to verse 20. Acts chapter 4 verse 19 to 20. Yes. But Peter and John replied, "Which is right in God's eyes, to listen to you or to him? You be the judges. As for us, we cannot help speaking about what we have seen and heard." Hallelujah. Usiphelele Baptistani 4 verses 19 and 20. But Peter and John replied, Yes. "Which is right in God's eyes, to listen to you or to him? You be the judges. As for us, we cannot help speaking about what we have seen and heard." Hallelujah. Linamandla izwi lakho lingoqobo liphefumulelwe nguwe. Namhlanje khuluma ngalo indlebe zethu, inhliziyo zethu zilungele ukuzwa wena ukhulumisana nempilo zethu. Khazimulisa uJesu ngalo kule ntambama yanamhlanje. Nkosi, mveze uKristu, umveze futhi aphelele. Sithi uphuma kule ndawo sonke uNkulunkulu wami, siphume sizwile, siphume Nkosi sibonile osiyala ukuba sikwenze. Kuthi ke Nkosi, uqeda nje ulizwa izwi lakho bese sihlala kubona, bese Nkosi senza njengokusho kwalo. Akukho uNkulunkulu wami nokodwa okuyohijacka le message even enhlizweni zethu. Akukho nokodwa Nkosi okuyontshontsa lo myalezo in our lives. Egameni likaJesu waseNazaretha ukhulumile Nkosi, siyakholwa Father God Almighty ukuba Nkosi sizokwenza njengokusho kwezwi lakho. Maqeda bese lokho sesikuzwile kuthela iy'thelo ngoJesu Kristu lo inkosi yethu. Amen.
bazalwane bami bengizothi uyalalelwa uNkulunkulu, uyalalelwa semakade. Lithi iBhayibheli la sifunda khona bayafika abaFarisi namaSedusi bathi kubapostoli uma befika kubona, thulani, yekani ukukhuluma ngaleli gama, yekani lento yenu, ngoba lo muntu elokukhuluma ngaye ngiyabona ukuthi nimisele ukuthi nisipende ngaye ukuthi ubulewe yithina. Yekani ukulokuntshela abantu, nifida abantu ngaleli gama. But uthi uPeter uma ephakama, inina mani ngathi seyabhimba lenqola, ngoba asikwazi ukuthi silalele abantu kunokulalela uNkulunkulu, ngoba lento kaNkulunkulu abantu abanye abayiqonda. Bengichaze kancane, uma into kaNkulunkulu sifika kuye umuntu noma ifika kuwe ikubamba, uphinde ungafani njengasekuqaleni. Uma abantu bebakwazi wenza ngalendlela, indlela zakho ziyashintsha kulento kaNkulunkulu. Once yabamba lento kaNkulunkulu kuba khona uguquko olwenzakalayo. Ingane uthi uJeremaya, ngiyafika ngithi mina ngizothula, ngithi mina angiyikhuluma ngalento, but lento kaNkulunkulu uqala uthi uNkulunkulu uyewangiyenga ngayengeka. In other words, befana nomuntu ophethe udobo, wamdoba ngadobeka ngangena, ngathi uma sengenile njengaba abapostoli uJesu wabalanda bedoba abafishi, wathi yekani ukudoba, landelani mina, ngiyonenza abadobi babantu. Bashiya amanetha basuka bamlandela, lento yangena kubona ngaphakathi. Uthi uJeremaya uma isingenile lento, uma ngithi ngiyathula kwazi ukuthula, ngoba lento ingumlilo ovalelwe emathanjeni ami. Uma ngithi angiyikhuluma ngayo, ngithola sengikhuluma ngayo. Uma ngithi angiyofakaza, ngithola sengifakaza. Ngithi yebafowethu kunegama elikwazi ukufanga umuntu, kunegama elikwazi ukumgcina umuntu benza izinto ezimbi, banyena ahlale emgomeni athobhalayo. Kunendlela nomendo lasiwula siyuduka kuyo, kunendlela esihamba kuyona esilandelayo athobhala kahle. Bayingosana bahamba kuyo, bayingosana bayifumanayo, ngoba isango lakhona lincinyane, angeke noma ngabe ubani. Abanye bayayidela, abanye bayajika, abanye bayafulathela, abanye bayayekela. But thina esingenwe yiyo lento esingenile, asikwazi ukuyekela, asikwazi ukuthula, siyaqhubeka. Ngibethu kunento esingenile, lento ayisinikele, lento yasibamba, ithi awukwazi ukusuka, ithi hlala. Akhathalise ukuthi empilweni izinto ayihlangani, akhathalise ukuthi ubona kumnyama, akhathalise ukuthi isithombe sakhe emehlweni mawubuka ubona ngabe kunjani. But ukunalento engenile zithi zibhetha kuyizimo zikushaya, ulokuqhubeka njalo uthi uJesu uyinkosi. Zithi zikwehlela izinto uthi yena uyaphila, akekho njenganaye. Bathi bebuza bathi kanti uphi lo uNkulunkulu wakhe? Uthi Nkosi awuniprespone, ngizoqhubeka ngikukhonze, ngoba kukhona ilanga la isitori sami saguquka khona, khona ilanga la ngathola lento maqeda ngaphila. Manje uthi uPeter nabapostoli asikwazi ukulalela nina
kunokulalela uNkulunkulu. Inkinga yethu ukuthi bafuna abantu kulezi insuku silalele bona. Haleluya. Abafuni silalele uNkulunkulu. Bafuna ukuthi sishumayele umyalezo that is contaminated. Bafuna sishumayele umyalezo ongcolile. Bafuna sishumayele umyalezo ongaphelele. Ngoba abafuni ukuphila njengokusho kwezwi lakaNkulunkulu. But bantwana basekhaya nakumyalelo uthi we would rather listen to ukuthi uNkulunkulu uthini kunokuba silalele ukuthi abantu bathini. Yilento uPaul ayiwonayo kuTimothy athi abantu bayoyifunela bashumayeli njengokubatshwa kwendlebe zabo, bayofuna into echaza noma ejabulisa bona. Bathi loya mfundisi asibuzwa ngoba ushumayela into thina esingayifuni esingayamkeli, ngoba abantu abanye baba bafuna ukuphila impilo engcwele, bafuna ukuphila noma ikanjani. Ingabe eminye imilayezo kubona ingamkeleki kalula. Ungcono umyalezo ongamlethi uNkulunkulu ngokuphelele, ngoba ubona ngazuthi uyamcashela uNkulunkulu. But uNkulunkulu akasithumanga kuloko. uNkulunkulu usithume ukuthi siyomela iqiniso, silimele njengoba linjalo, silikhulume njengoba linjalo, ukuze lo ozwayo maqeda bese ukwenza kwakhe kuyaguquka. Ultimately maguquka ukwenza impilo yakhe nayo izoshintsha. Kufanele njengabantu abaliyamkela izwi, abamkela umyalezo wenkosi, singayiqinisi inhliziyo zethu but sizithambise khona uNkulunkulu azosebenza ngathi. Singathi maye kunzima ukwenza lokho iBhayibheli lisiyala ngako, ngoba vele kuzoba nzima, ngoba fanele kuba sikhumbule ukuthi thina abantwana basekhaya we are nothing but mere mortals. Thina singabantu, thina siwubumba, thina siyinhlabathi, and inhlabathi imthakathaka vele sinawo amandla. So kufanele sihlale sikhumbula lokho khona sizokwazi ukuthi siye enkosini sithi Nkosi wena unamandla, ungakwenza lokho ngathi. Maqeda bese inkosi sipha amandla sizokwazi ukuphila according to the standards uNkulunkulu ayibekile wayiseta, ngoba that is the ultimate goal, ukuba silandele ukusho kwezwi lakhe, singayifakele kwethu, singayikhetheli indlela ezoba i-shortcut ijabulise thina, but senze njengokusho kwakhe khona siyombona. Ngoba the ultimate goal ukuthi siyoma phambi kwesihlalo sobukhosi, uma sifika kuyena athi well done good and faithful servant, come and enjoy your master's rest. Uyothi well done kanjani, siphila impilo ebaqambile, mangisenkonzweni yiloko, mangeke enkonzweni yiloko. Uyothi well done kanjani, singabantu esibasondayo. Uyothi well done kanjani, sikhulapa izinto, siskima izinto ukuthi lenta thinyenze ijabulise mina, sigwela manga kangaka. Uyothi well done kanjani, ngoba kumele kuba siphendule. Fanele izwi uthi ubhalayo, izwi lakho is sharper, uthi likhali kunenkemba esinahlangothi zombili. Your word, my Lord, is sharper than any two double-edged sword. Meaning izwi fanele ukuthi lishaye emuva
iphinde lishaye phambili. Hallelujah. Glory be to God. Nathi esishumayelayo singathi do as I say but don't do as I do. Ayihambi lapho. Ihambe ekutheni you do as the word of God says, because you have to uphold the standard okuyizwi laNkulunkulu, so that uNkulunkulu azoba pleased ngokuphila kwakho, so that ekugcineni ungazoba disqualified sewuqedile ukushumayela. We ought to obey God rather than obeying man. We ought to simhloniphe uNkulunkulu, simlalele uNkulunkulu kunokuba silalele abantu nezinto ezijabulisa abantu. Praise be to Jesus. Uma silifunda iBhayibheli, kunomzalwane lapha akazange lalele uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma silifunda kwaIsrayeli bekade kunanankosi. uNkulunkulu umkhetha esizweni esincinyane, uyam-anointa ukuthi abe inkosi. Uma sekamkhethile simakade ukuthi abe inkosi, uba inkosi yokuqala kwaIsrayeli, uyabusa. Injongo ke uma eba inkosi, ngoba uNkulunkulu uchazela uSamuel uyakhala uthi awunkosi, labantu sebafuna inkosi. Uthi uNkulunkulu uSamuel, ungabheki ukuthi labantu balahle wena, balahlanga wena, but laba bantu sebalahle mina njengenkosi yabo, njengoba sebathi bafuna inkosi yenyama efana nabo, ephefumula njengabo. Ufana uNkulunkulu yabanika inkosi uSawule, igama layo inkosi yakwaIsrayeli. Lithi iBhayibheli uSawule bayinkosi, uba inkosi yabusa, kuba khona izimpi, uSawule kumele azilwe. Na uNkulunkulu njalo ezobeka inkosi, uNkulunkulu into ayenzayo bantwana basekhaya ubheka izinto ezimbili, ukuthi inkosi ayikwazi ukuthi ibe inkosi nje ku-leadership yayo ubukhosi, but he also needs a priest. Fanele ukuthi kube khona umpristi okhuluma izwi lakaNkulunkulu phezu kwaleyo nkosi. So lithi ke iBhayibheli, yingakho encwadini kaPeter lithi iBhayibheli, thina we are a royal priesthood, a chosen generation. Hallelujah. Na uma uSawule eba inkosi, uba nezinto emele ukuthi azilwe. Uyazilwa izinto uSawule unqoba ngoba uJehova unaye, and umpristi okhona empilweni yakhe aripota kuye uSamuel uyena lo wamqhoba. Lithi ke iBhayibheli uNkulunkulu ngelinye lamalanga khipha umyalelo kuye ulokhuza uSawule athi hamba uyobulala ama-Amaleki. Mawufika ukubulala ama-Amaleki, make sure ukuthi ubulala bonke, ubulala abadala, ubulala abancane, ubulala impuku, uqeda bonke. Lithi iBhayibheli emva kwalowo myalelo wahamba uSawule eyobulala. Lithi iBhayibheli wafika namabutho akhe, babulala babese baba nento ukuthi kukhona obefanele kungahambi ukuthi kubulawe. As much as God has spoken ukuthi bulawe konke, destroy yonke into, bathi ake save okunye. Oqala baseva uAgagi, inkosi yama-Amaleki, bese lithi iBhayibheli baseva lokho kusidudla, inkomo ezisidudla, izimela ezisidudla, bathi lokhu siyaseva, lokhu right, kuhlala sibulala sikubhise, sesibulele siwaqedile ama-Amaleki. Lithi iBhayibheli uma besho njalo uyahamba ke uSawule with victory on his shoulders, uma eza esondela kanti uNkulunkulu
uNkulunkulu usekhulumile noSamuel. Lithi iBhayibheli wamele nje ukuthi ambone, wambuza uSamuel wathi yini lento ekhala emva kwakho, ngizwa ukhala inkomo emva kwakho nezimvu. Wathi hayi phela priest bheka-ke, angithi uyazi ukuthi inkosi yakho uJehova uyathanda umnikelo. Ngithe ngangibulala lapha ngabona ukuthi ungcono kunye sigcine ngoba nabantu bakhulumile bathi inkosi asikwazi ukubhubhisa lokho, ngoba umyalelo was very specific to Saul ukuba destroy everything. Akhathaliseke ukuthi yinto kangakanani emehlweni akho, but destroy. Yena wakhetha ukuthi angigcine and not destroy konke, and then yothatha lokhu yokunikisa enkosini njengomhlatshelo. Maqeda uthi umpriest umemtshela uNkulunkulu akathokozi yeminikelo emikhulu. uNkulunkulu uthokoza ngenhliziyo, the heart. Hallelujah. So akhathaliseki ukuthi ngiletha ini, how is inhliziyo? Am I obedient to God noma ngenzela mina? Ngifuna ukwenza umathanda endlini yenkosi noma ngifuna ukuba umntwana ngithobeke before the Lord now? Hallelujah. Azange zamlalele uthi uNkulunkulu umekhuluma, therefore uSaul ngimlahlile as a kid, I have rejected him because he failed ukuthi alalele ama instructions engimnikeze wona. Ngoba each and every time we fail to ukuthi silalele ukuthi uNkulunkulu uthini, uNkulunkulu uzosilahla. Uyakwazi uma phambi kwabantu ushumayele uphathe microphone, abantu bathi ya yezwakala lento, kanti uNkulunkulu usethuthile usukile kuwena ngoba you are failing one simple thing, to follow the instructions of the Lord. Uthi inkosi itheni kuwe, lokho inkosi ekushilo bantwana basekhaya kufanele ukuba sibe kuko, ngoba kulesikhathi esiphila kuko baningi abantu bafuna ukuthi bathenge lokho inkosi ekushilo, so that the message becomes contaminated. Uma kubonakala ukuthi lento ishoyo inamandla, kunabantu bazozama ukuthi asibonakalise ukuthi thina we are more powerful than this person, asim remote control, asimlawule ukuze enze intando yethu. We ought to listen to the Lord kumulalela abantu. Uthi kuIsaya zwana izwi lami maqeda bese uyaphila, ngoba the more you listen to his word kula uzophila khona. Izwi lakhe it is life, liletha ukuphila. Ukubone ukuthi uyalifunda uzokuthi awuphile emoyeni, uthi uyalifunda uzokuthi awubuya amandla ami bese ngithi ahambile, uthi uyalifunda uthi awubuya ithemba lami bese ngithi liyaphela, ngoba izwi lakhe yilona that rejuvenates us, yilona elisipha amandla amasha, yilona elirecharger amabhetri ethu akamoya. Uma ekhuluma ezwini lakhe kula sithola khona amandla thina. Uyalalela uNkulunkulu. Kunabantu uNkulunkulu ababekile. uNkulunkulu amehle ezulwini ezemhlabeni, azoba uNkulunkulu ukuze thina simlalele. uNkulunkulu uzobeka abantu who are our leaders. Sho njalo incwadi yabaseRoma ithi those leaders bonke ukuthi uyamthanda or awumthandi, it doesn't matter. Hallelujah. Ungabuka nje kupolitiki abantu banama favorites abo, mina lo ngiyamthanda, mina ngimthanda, but nalo ngamthandi ubeke uNkulunkulu ukuze wena umthobele. Ngoba isibusiso sakho silele ekutheni you obey those leaders, ubathobela ngazuthi wenza uNkulunkulu.
ngoba angeke ukwazi intana sekhaya ukuthi uyohlonipha uNkulunkulu ongambonanga uhluleka yilo ongumholi obekwe phambi kwamehlo akho ngoba uyi-leader before your very eyes. Hallelujah. Uyabona i-role ye-leadership ayifani. Uyabona uma uyinceku angithi sifaka lamakholone mawufuna nje into zakho ihambe kahle mawuya emncwabeni ungayenza izinto eziningi uzame nje ikhololo uzobona wena lapho yonke into yakho ihamba kahle ngeke lokhu uyichaza uthi hayi mina nginceku mina kanjani wafaka ikhololo nje wonke umuntu uzobona ukuthi nona inceku. Haleluya. Hayi umncwabo nami ngifaka ikhololo bazalwane kwaba inkinga ukuthi abantu sebajambela ilayini beza phambili bazophaka bangabizwanga kwathiwa le line yabafundisi bathi nangu lapha phambili wathi bomama uyabona lo inceku ufake nekholo ngathi vela ngisale explain this. Haleluya. Into zami zahamba kahle bazalwane ngamthola nofihliwe abazalwane ufihliwe nami enkoko. So uma ngifaka ikholono then ngiyogibela imoto ngihambe ngidrive. Uma ngidrive ngihlangane ne-traffic cop. I-traffic cop angihlale lingangimisi ngoba ngifaka ikholono. Haleluya. Makumele linginike ithikithi lizonginika ithikithi yize ngifake ikholono. Mina ngeke ngithi ngoba mina ngumfundisi awukwazi ukunginika ithikithi. Uzonginika ngoba la ku-authority siyathobela. Hallelujah. Praise be to Jesus. Uyalalelwa bazalwane uNkulunkulu. Benzosho lokho nje. Akukho okuningi engizokusho ngizothi uyalalelwa uNkulunkulu. Uyalalelwa simakade. Lalela sesiyathi lithi iBhayibheli bekade kunomprofeti wakaJuda wasuka kaJuda wahamba waya eBhetheli. Umefika eBhetheli wayokhuluma ne-altare. Uma ekhuluma ne-altare uthola ukuthi kunenkosi lapho uJehova. Lithi iBhayibheli uma ethola inkosi wakhuluma wathi i-altare lizodabuka kabili. Lithi iBhayibheli uma eqeda ukusho kanjalo inkosi yathi vimando yamuntu uma ilula isandla kanti ikhomba umuntu efanele ukuba ingamkhombo ungumprofeti kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli isandla sakhe sagobeka sashwabana sahluleka ukuthi sibuyele sibe kahle. Lithi iBhayibheli uma silifunda inkosi yazehlisa yaya kuyo umprofeti yathi mprofeti ngicela ukukhulume noNkulunkulu wakho abuyisele isandla sami sibe right. Kanti abantu bayabona. Lithi iBhayibheli wasibuyisela isandla senkosi saba right. Isandla sesilungile inkosi yathi kuye mprofeti iza endlini yami uzocela noma ngabe yini ngizokupha yona. But umprofeti wathi umekhuluma enkosi noma ngongangipha half ye-inheritance yakho angifuni ngoba mina I am under strict guidance yokuthi ngingadli lutho ngingathathi lutho ngisuke noma ngisuka la ngingabuyeli ngendlela engize ngayo. Lithi iBhayibheli wamyeka-ke wahamba. Bekhona enye indodana yomprofeti nayo yasuka le ndodana yaya kuyise. Uma ifika kuyise yamlandisa ukuthi ufika umprofeti lapha wakhuluma ne-altare. Uma eqeda ukukhuluma ne-altare lithi iBhayibheli then-ke wahamba wathatha le ndlela. Lithi iBhayibheli ubaba wasuka wagibela edokini lakhe walandela umprofeti. Lithi iBhayibheli uma esamlandela umprofeti wafika wamthola ehleli ngaphansi kwesihlahla wakhuluma naye
naye wathi wena umprofethi kaNkulunkulu. Umprofethi wathi yebo kunjalo. Umehluko between bona bobabili ukuthi lo bekamdala lo oze kulo omncane, kanti uNkulunkulu bethume umprofethi omncane ukuthi ayokhuluma ne-altare. Uthi ke ubaba lona umprofethi iza sambe siye ekhaya ngikulungiselele ukudla. Uthi umprofethi cha angikwazi ukuthi ngiye ekhaya lakho ngoba inkosi ngiyalile ukuthi ngingayi ekhaya lamuntu ngingadli lutho ngabuyeli ngendlela engize ngayo. But lo baba wathi naye awumprofethi lalela ndodana nami ngizwile ngengelosi kaNkulunkulu ithi wena mele uze ekhaya lami ngenxa ye-age. Umfana wabona ngathi ubaba ukhuluma zona wasuka wamlandela ubaba. Ekumlandeleni bafika ekhaya bahlala phansi waletha ukudla wadla umprofethi. Ebeyaliwe ukuthi ungadli, ebeyaliwe ukuthi ungabuyele emumva ngendlela oze nayo. Lithi iBhayibheli umesadla uNkulunkulu wangena kulo mprofethi omdala ngoba lo mprofethi omdala ubemtshele amanga lo omncane. Lithi iBhayibheli uma likhuluma umprofethi wathi kuye uthi uNkulunkulu wena isidumbu sakho asiyukungcwatshwa nabokhokho bakho. Lithi iBhayibheli waqeda ukudla umprofethi wagibela imbongolo yakhe wahamba. Umesahamba weza iphubezi lamudla. Lithi iBhayibheli isidumbu sakhe sahlala eceleni kwendlela. Abantu beza basibona lelo gama lagcina lifikile kuye umprofethi omdala ukuthi umprofethi lo useshonile. Wahamba wayolanda umzimba wakhe wawuyisa ekhaya. Ufika nawe ekhaya. Lithi iBhayibheli wamngcwaba. Umeqeda ukumngcwaba sebamkhalele bathi maye umfowethu. Lithi iBhayibheli ubaba wakhipha umyalelo kubafana bakhe kumadodana akhe wathi kuwo madodana uma ngifa anomngcwaba eceleni kwalo mprofethi ngoba konke lokushilo kuzokwenzeka njengokusho kwakhe. Yebazalwane sengiyagcina ngizothi uyalalelwa uNkulunkulu noma ngabe kunjani. Akhathaliseki ukuthi abantu bakhuluma bathini, akhathaliseki the age umuntu azoza ngayo athi mina ngimdala umncane. But injongo yethu ukuthi silalele uNkulunkulu, singayi ngokuganga, singayi ngokwazana. Injongo yethu lalela uNkulunkulu. Ingakho fanele uzwele wena ukuthi uNkulunkulu ukhulume wathini, so that abantu bangazodeceive badlale ngawe ngoba inkambo kaNkulunkulu uyayazi, indlela kaNkulunkulu uyayazi ngoba kuzokwenzeka kuzojika nalabo abashumayezayo. But wena fanele ungajiki uthi ngimile kulelo zwi alikhulumile simakade lokushilo kunjalo lokushilo kuphelele lokushilo akudinge validation yamuntu lokushilo ikona kanye okuzokwenzeka ngoba uzophambuka endleleni kanti sewuyekufene ngoba abantwana basekhaya uyalalelwa. uNkulunkulu singaphakama thina sonke